What it do? It's your boy 99 Problems back with another episode. Nyaz. Mphethe bani namhla? Sikhulile. Sikhulile coke. Okwagila umjolo yeres. Hawe. Bangiqedile bangigilanga ne. Ngathola umfana lana wangihetha bo. Angibongana ni. Wathanda ngaphezulu kwami imagine. Sidudle singaphezulu kwami? Yes, lapho nganganawo umzimba. Lapho mude. Shit. Kwaphela kanjalo azange ngitshele nix emva kaloko kwaphela kanjalo. Okay, what's the craziest thing you've done for love? Ngaphekela umfana wangishiya kanjalo noma sengiphekile ne. Okay, if you were to change one thing about abafana ngayini? Ingabashintsha nje ingqondo yabo mfethu basicabangele nathi. Bafana guys abasifuni. Hey. Kids on 800,000 or half a million. 800,000 or half a million, obviously it's 800,000. I will never ngikhethe half a million. Ngisho 800,000. Sorry. Ngikhethe 800,000. Ungavuma le ndoda ojola nayo manje. Ilale nenye indoda for 10 million. Hell never. Why? Akekho gay uzolala kanjani nenye indoda? Okay. What's your message for your ex? Ngiyazi mina langona. Okay, I wish you word of the day. I don't know. That's the word of the day.